Kubingelele mbukeli, ngiphinde ngikwamukele kwi-channel yethu ezinohlonze Trending News. Mangabe yaqala-ke ukungena kwi-channel yethu, ngicela ungakhohlwa ukulike, ukusubscribe ukuze ungaphuthela kwezindaba esinifakela zona usuku nosuku. Kulezi nsuku-ke kusabalale indaba ngebhasi elisuka eMalawi liya eGoli elibanjwe emgwaqeni u-N1 eLimpopo ngenxa yokuthi beligcwele ngokweqile. Kuthiwa kuleli bhasi belivunyelwe ukuthwala abantu abangu-70 kuphela, kodwa ngesikhathi limiswa amaphoyisa nezikhulu zomgwaqo kutholakala ukuthi beligibele abantu abangu-90. Okunye okumangazayo ukuthi ohlwini labagibeli kubhalwe abantu abangu-25 kuphela. Izikhulu zomgwaqo zithi ziqale zasola ukuthi ibhasi ligcwele kakhulu, zabe sezilimisa eduze kwasePolokwane. Ngemva kwalokho kwabizwa amaphoyisa kanye nabakwa-immigration ukuze bahlolisise abantu abebekhona ebhasini. Kubikwa ukuthi abantu abaningi abebekhona kuleli bhasi bebengenawo-ke amaphepha asemthethweni wokuba se-South Africa. Kuthiwa abangu-45 batholakale bengenazo iy'ncwadi ey'fanele, kanti-ke labo bazobuyiselwa emngceleni ukuze kulandelwe umthetho. Kuphinde kwavela-ke ukuthi ibhasi uqobo lalo belingekho esimeni esihle futhi-ke bekungafanele ukuhamba emgwaqeni. Izikhulu zathi-ke lokhu kuyingozi enkulu ngoba amabhasi agcwale ngokweqile angadala iy'ngozi ezimbi emgwaqeni. Amaphoyisa aseLimpopo athi azoqhubeka nokubamba amabhasi aphula imithetho ukuze kuvikele iy'mpilo zabantu. Abantu nabo-ke bakhuthazwe ukuthi uma bebona ibhasi eligcwele kakhulu noma elingaphephile babikele amaphoyisa ngokushesha. Le ndaba ishiya abantu abaningi bekhuluma ngokuphepha emgwaqeni kanye nenkinga yabantu abangena kuleli ngaphandle kwamaphepha asemthethweni. Laba bantu sebepruvile ukuthi abana interest okuba namaphepha ase-South Africa. Bafuna nje ukuzokwenza lezi zinto abaney'nhloso zabo abeze ngazo la bese kuthiwa hayi abantu abahluphekile kufanele badabukele. Umuntu ehluphekile kusho ukuthi fanele ngawuhloniphi yini umthetho wezwe aya kulo. Thina sinabantu abangakanani abahluphekile la eSouth Africa abangahambi kohlupha kwamanye amazwe. Ngemva kokusabalala kwalolu daba enkundleni zokuxhumana, abantu abaningi baphawule imibono ehlukene ngalolu daba. Abanye bakhombisa intukuthelo yabo ngesimo sokungena kwabantu bokufika kuleli, kanti-ke abanye bathi uhulumeni kufanele aqinise imithetho yokungena eSouth Africa. Abanye bathukuthele bathi abantu kanti bakuleli bona bazosebenza nini ngoba yonke indawo sekugcwele abantu bokufika. Kanti abanye bathi uhulumeni kufanele aqinise umthetho ngoba izinto seziphuma esandleni. Kodwa-ke abanye bathi nabo abantu bokufika bangabantu bazofuna impilo engcono eSouth Africa. Ngingajabula-ke babukeli ukuzwa kini nonke ukuthi nicabangani ngalolu daba. Ingabe uhulumeni kufanele aqinise imingcele kanye nemithetho yokungena kwabantu kuleli noma nicabanga ukuthi abantu bokufika nabo bafuna impilo engcono nje kuphela? Shiyani-ke imibono yenu kuma-comments, ningakhohlwa ukulike, ukushare kanye nokusubscribe kwezinohlonze trending ukuze nihlale nithola indaba ezishisayo usuku nosuku.